Ngena. Njana. Hayi ngiyaphila. Muphi Magic? Oh, nangu ngiza kuyena. Khuluma khekhe uthini ufuna? Nginembuzwana nje emncane for assignment yami. Kuthi idingeka mawuvula izikole. Okay. Shona ke phela khehla, ithini imibuzo? Oh. Yini ingane zekade ngesingisi? Ingane zekati ngesingisi. Baby cats. Hayibo Magic. Bala ukhithini wena khe lapho. Okay. Ingane yanje ibizwa ngani? Hawu. Imali. Senamini uthe lokuqala kuthiwa yini? Ngithe ingane yekati ikhithini. Hayi ke kusho ukuthi lokho khekhe kusho ukuthi ingane yenja idoctin. Jesu! Magic, it's a puppy. Khe bala uphaphi lapho. Okay. Ingane yenkomo ibizwa ngani? Khe lo muntu lowesahlule into encane kanje. Ikati nenja. Cabanga ukuthi ngazi inkomo into enkulu kanje. Ngo ubhizi ufundana nomgunde mfethu kwigwabo londo lekhaya. Eqaleni nje elikama. Unakekelana nekhanda engenangqondo. Ngiyabona. Hi guys, sithemba ukuthi ukhisimo sinodle kahle sinifisele unyo omuhle ingene kahle onyakeni omusha. Sibonge nje ama subscribers si road to 5k subscribers. If unga subscribe kule channel sicela usubscribe. Sigcine ku episode 79 so mase sibuya ke next year sibuye no episode 8 mase siyaqhubeka ke wait. Angabe ngisachaza ngiyabonga. Sha.